endaweni nenjabulo engaka kuza kanjani kwakhela ubuhlungu obungaka mhlongo. Yebo phela kuyenzeka ngithi ukuthi inhliziyo yakhe ithande sakuzinikela noma amehlo ebona ukuthi isima sisavuma. Hey ngoba kubuhlungu ukuhlala ebudlelwaneni lapho kungekho wazi ukuthi obekukhona kusekho. Kunjalo ke mase kufika ubumnyama ukukhanya kuvamile ukuyiswela indawo yokuhlala. Ngiyalisaba ilanga malizophuma liphinde lishone nemicabango yethu emihle. Uthando mfokaNsele luyimfihlo yokufa nokuphila. Luyisipho esivele kujuleni phakathi kwenhliziyo neMizwa. Laqanjwa phansi kwesihloko sendoda yabumba konke. Athi umkami njalo mayibuka isithombe sami. Uthando enhlizweni yakhe liyavuka lihlale ngesinqa. Okhulumela besifazane uthi abantu esibathandayo basele emumva mhlongo. Basazama ukufana nabantu esithandana nabo esingabathandi. Athi wami mina ngizomlinda enze unyaka wokugcina ehlupheka ngoba ngimthandeli namuhla kepha ngibona ikusasa kuye. Ngoba bayakhathala endleleni abathanda ngeqiniso. Umlando wothanda isikhumbuzo kwabalimele. Namhlanje ubuhle bothando yithuna leMizwa. Ey, ngifisa ukubaleka mhlongo. Ngifisa ukubaleka ngiyocasha ngicashela ubuhlungu engibuzwa njalo egameni lothando. Ukuvalelisa kuyena kungiphula wonke amalungu omzimba. Ngizwa sengathi ingxenye yempilo yami iyaxebuka kabuhlungu njalo uthando lwakho mangifisa ukulifulathela. Ngiyazibona izibazi zakho mfoka baba ukuthi zisathunikala noma sezaphola mawukhuluma ngothando. Sukuma phezulu kobuhlungu uhambe kusakhanya. Ungafeli uthandweni oluvele lusekufeni. Mina emhlabeni othando ilaphi imizwa yami yathola khona injabulo nethemba. Emzimbeni wami kunamagumbi amaningi obuhlungu njomane. Lapha igumbi negumbi kunebhokisi lemthwalo equkethe isikhumbuzo nemlando yaloluthando engakwazi ukuyidedela. Elokuqala ibhokisi ligcwele uncumo nokumoyizela nogeketheko lohleko lifika njalo mangivala amehlo ngimcabanga. Leli bhokisi ke njomane liqoqwe kahle ngesizotha nozwelo lavala phezulu ngezinyembezi. Elesibili ibhokisi nezimvemvane ebengizizwe esiswini sami njalo meseduze nami. Eduze kwezimvemvane kunebhokisi eligcwele izikhathi zenjabulo okukuhle. Okunamuhla uthando lweselaphenduka inxiwe ehlotshiswe ngamathuna abhidlikayo. Bude buduze nebhokisi lezithembiso kunebhokisi eligcwele indathane embuze bengihlale ngizibuza yona njalo mangisezinhlungwini ngikhalo kunamuhla kunampendulo. MfokaNsele, ngiyaluzwa ulakala amagama aphume ekujuleni kwemizwa yakho. Mina lolu thando ukhuluma ngalo ngenhlanhla ngikaze ngafika kulona. Mina uthando ngilazi njengendawo enhle yokuphumula abakhathele. Angikaze ngalibona njengesikhali esingabuye sijikele umuntu. Othandweni ilapho engathola kufihlwe khona injabulo yomuntu. Ilapho engathola khona ukumamatheka nempilo engcono. Pho ulinyazwa yini umfokaNsele endaweni enhle kangaka? Kanti kuyenzeka ke njomane sithanda abantu abangasithandi. Ngilinyazwe ukuhlalela ethembeni lokuthi mhlawumbe isimo singashintsha sibuyele kwesidala lesi sijwayelekile. Nokuthanda umuntu esesabela isimo sokuthi abantu bazothini. Okunye ke ukuthanda umuntu ngihleka enhlinini ngethemba lokuthi kusasa isimo kuyosa sesishintshile. Kanti nokuqanjela amange bephuma emlonyeni engwethembile kubuhlungu njomane. Okubuhlungu kakhulu kulamabhokisi ngikhohlwe ukusho ukuthi kunelinye eligcwele izinqezi zenhliziyo yami ephukileyo. Leli ke ligoqwe kahle laqhelanisa nethembe benginalo ngathi. Kanti leli linye livalile izifiso zami bengenazo ngothando lwethu. Lona ke libekwe kahle lagoqwa ngemizamo yamlaboshwa ngesibibithwana ngivimba izinyembezi zami ukuba singaqathaki. Ekugcineni imhlongo uthando lami luzitholela intante emagumbini omzimba wami livala amawini namakhethenisi. Lwavala neminyango lwashiya bonke ubuhlungu emumva lwavalelisa. Lwathatha konke obekuyigugu kuthina lakuphosa emgqonyeni obungasemnyango. Ngezizotha ngoba uthando lami lahambi lodwa lihlale lunendaba lwasho lwafulathela lwavalelisa. Kambe Thixo ngangiphendula kanjani mina ilanga kube yimina okhanyisela umhlaba? Noma ungenza amehlabo bonke laba bantu kube mina obonela bona ubukhulu bakho. Thixo ngicela ukunika isibindi sokunikela ngami manje emhlabeni. Othandweni kuyafiwa simakade ayisekho indawo yokuhlala. Namhlanje uthando seliphenduka isitha kwabalimele. Phola buhlungu benhliziyo esambethe isilonda sothando la izolo. Kwasekuqaleni othandweni besingena sihleka siphume sesikhala. Oyeka impilo isayimpilo mfokaNsele. Nenhliziyo zabantu zikhululekile ziphisana ngothando. Salala uthando luluhle savuka selifele emalini. Bayakhathala endleleni abathanda ngeqiniso. Umlando wothanda isikhumbuzo kwabalimele. Namhlanje ubuhle bothando yithuna leMizwa.